Yabona imali yami bayiqedile. Hhayi, inhlanhla yabo. Baxosha omunye for ngoba bayamxosha. Nabangaxolisi bayenza. Yabona bavulele. Leyo ukuthi banihlukumezele lamathuzana. Bhekani bafana bami nihlangana nabo sisi abahle kanjani. Yabona ukushintsha impilo komnandi. Mina umbona lapho ukuthi sisi omuhle kanje. Yeah. So which one is it? Famous man. Ubani ohlangana naye? Alright, baba. Le chips, c'est pas bon. C'est pas bon. Le c'est pas bon. Eh, kunjani boss? Yamanzi baba boss. Khuluma ndoda. Wena ubuyaphi? Bayaphuma abafowethu. Nee, die heb je niet Ja, well, uzani bafana. Oh, ningabantwana bomuntu mina lethu. Nabo bafana bami. My boys. Nangu kunye isiguqa. Isabon. Isiguqa. Isiguqa. Yeah, so ngithenge ini manje? Nama site. Esenilwele isinkwa ekuseni. Laba badrobha laba badlela bathungana. Hawu mfethu, hayi. Sokusalungisa okunye ngale isikhwama. Hayi ngithole hayi akade yagwina. Akade yagwina. Nami ngimangele kusaba ubheka yi-two wow. Bangithi sekusele eyi-one ipisi. Ngisakhuluma ngaloya bhuti loya lo lapho nangu bhuti. Ngisakhuluma naye. Bheka bathathe yabona sengisele ngani. Bangithathele imali yonke laba. Family yami ithembekile supplementing. Omunye nomunye abambe okwakhe. Bamba banginawo. So, bafana ba Themba. Usho nosiwe sibheka sihleli la. Yebo imbuluko. Sihleli la. Yeah, ngabuza ngapha. So bafana nithi into nakunje. Siyajabula kakhulu. Umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu. Ilanga lanamhlanje lisambisele ya ubaba unomusa kakhulu ngangokuthi sekasibonisile ukuthi hhayi bafana bami ngifuna kulo nyaka ukuthi uqala nje nibe nami ya nami ngiserious ngokunceda bafana ningangikhohlwi kuloko enginenzele kona ngomusa kaJehova. Siyambonga ubaba, izinto ziyashesha. Ah, mfana, mzokana, mfana. Hey, lo mfana lo meka ingozi kabi, ayi-leader eCOSAS. Ah, mfana wami. Meka ayi-leader eCOSAS, mfana wami. So wabanje, mfana wami. Konje ubani igama lakho? Hayi, legama le leCOSAS. Ah, lo. Ya, manje nawo ama-out aye-rehab. Hayi, ngishaya. Hey, wena kusazokhuphukela ne? Hayi, uyabonakala thana abayidingi. Mara sowunje, mfana wami. Yazi, labafana laba, they were very committed members of ANC still. Ugeleza. Labafana laba bambe COSAS abakanjuju. Yeah, these boys were forces. Yeah. So mfana, muthini namhlanje? Hayi, ngithi hayi, ngiyambonga kakhulu amandla kaJehova, akahlulwa yilutho. Kumanje kufikile i-space, sisitholile, siyakhona e-rehab manje, siphethe ama-case, sithengele ubaba. Siyambonga uJehova ngokuhlanganisa nobaba, sithole i-support nabo-TJ Mageza, abobhuti bethu, i-advice yabo namandla abasiphe wona. Sithi hhayi, pop, akuyo phambili, akuyiwe muva, akuyiwe phambili, akuyiwe muva. Namanje sizodla, ungayitholaphi nje ilanto ungasho ngaphandle kwaJesu. Ya, uthini mamela, igama likaJesu, angeke umthole uJehova ngaphandle kwakaJesu. Nguye wafa, uNkulunkulu wathanda, wathumela indodana yakhe nguJesu Kristu. Indlela yokuya kuNkulunkulu, indlela yokuya ezulwini, indlela yokunqoba uJesu. Ne? So that's it. So lento engiyenzayo kungenxa kaJesu. Nguye oyenza lokho. It's because of him. It's not about a lot of things. Mfana, uthini? It's your last day manje, niyahamba. UNkulunkulu, ngicela kupha amandla, baba, ukuthi nathi asiphe amandla ukuthi siphumelele, sibe right, sekubona. Awubatshele monjani la. Yabona le, it's a big miracle. Awubatshele ukuthi uvuka unjani nisi. Sengikhumbule la, sahamba sinobaba, wangithandazela sontweni lakhe, sabamba isiphambano. Ngokubamba isiphambano lesiya, sathandaza. Wayehla kwabo. Masifike eMandela, hawu, besengi-right. Yaze ngikholwa le. Mongaka. Yeah? Bengidumile kampela. Ah, this is unbelievable. Manje sekuyehlile. Le nto le angikholwa nami. Awuvula umlomo. Do you see? Into ozabona ngayo nje nalezi. This angikholwa le. It's the power of God. And then le nyawo lela olukhiphe, alisabonanga, olukhiphe nje. Silibone nje. Alisabonanga. Manje yeah. So this is all about Jesus. Ngicela ukuthi siba-support, nginibonge i-community yaseKurhuleni. Baya bayocela futhi imali lapha e-Alberton. Abantu babatshela ukuthi ngibonile ku-Facebook naku-TikTok, uyelana ubaba uMbongo. Batshele Sesibuyela eBadoli, sizoyenza lo msebenzi wethu. Abantu abadala bathi, "Hawu, senibuyile." Hayi, mangaba ningaqedi, siyazi aningaqedi, aningahambi. Buyelani kubaba bafethu, nicede le nto, ngikwazi ukuthi ngiphumelele. Uyabona ukuthi bajikiswe, they were losing it ngoba mesingena kulama office, ingene kulawa kulawa, no help. So we have those guys. Nabona la madoda la, ngicela nisonde, yibo ababayisa ku-rehab. Basizile kakhulu. This one masithola ama up and down, all this crisis mesinayo. He really did his work. Because our processes are very difficult. Don't you want Yeah. So he's a social worker, ne? From lapha eGermiston. And lento le yama substance. Yeah. So this is what has happened. We thank you. Namanje basivumele ukuthi sithenge la ukudla bakwazi ukuthi bayenze nalaba, yabona, basalungisa namabhosi wabo. You see inyawo, yeah, nelibolile manje. It's fine, ungavezi kakhulu ngapha, yabona, sele lotho nelibodile. Look at it now, you can't say le mino le meyihlangene. Ye, batshele, mfana. Hayi, mina besihlangene lena. Kuyini? Ukuthi kuyilo besengathi lishiswa umlilo inyawo lami. Manje ngilizwa lishi-right, sekukhona nokunyathela nyana ngoba sengipholile, ngoba bengingakhoni ukunyathela kahle nala kubhonsi, bebangakhoni ukudlala kahle. Sekwazi nokuhlukana. Sekwazi nokuhlukana futhi nokuhlukana. Ngiyabonga ubaba. And ekubuso bakho so soba yellow bone, ngomnyama thu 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 thu, ngathi mo ubaby Pirates, uyaphuma ku-Chiefs, ubuyela ungena ku-Pirates. Ya, uyibhakabhaka wena, wena uyi-Pirates, wena ufavor. Ya, uyabonakala wena njengoba bombholo. Ya, lena seka-yellow bone. They were dark, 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 pitch black. Fanele sithole le awuthi lecula abathi pitch black. So unjalo. Look at it. They are really changing, the boys. They are really changing. So we really want to thank God. Gift me there, gift me. Like the page, follow the page, and so on. If there's any way you can partner with me, kunama NGO a-deala ngama drug addicts, substance abusers, all those things. Let's help them. Sibone ukuthi senza kanjani. So we are going eCullinan laphaya ku-rehab. Lo sekanamalanga, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 4 days angabhemi. Laba Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Bake baphunyuka kancane ngoba singatholi help. Sile naba bajiliswe abantu. They were now giving up because we are sent from pillar to post in these institutions, not getting any help. But finally, community saw them, bathi, "Madoda, buyelani ubaba uMbholo." So it shows ukuthi lento esiyenza la iyasebenza. Thank you, community. You can inbox me if you want to support in any way. Let me stretch my hands. Stretch your hands and pray with me for all these boys. Jesus carried us on the cross. Jesus, cross, death, resurrection. Sihlukene noNkulunkulu, siyahlanganiswa ngayo uJesu. Siyakhona manje. And dear God, in the name of Jesus, we are praying for all the substance abusers. God, we thank you for your grace. Substance abusers, in the name of Jesus Christ. Pray for them. Deliver them. That for arise into your position. Conquer every principality, every power of wickedness. Let the glory of God, the role of the church, the role of Jesus Christ in our society, in our community, let it be seen. Manje siye Home Affairs, bayenze verification yemino, ba yama date of birth and so on. Babe right. Siqedile manje, kuphelile. We are going to rehab. Thank you for your support. Keep on praying for Ndate Moporo. Baba uMporo ushiselwe isonto. Waboshwa for abazukulu bakhe. Uma kwakhe nkathi asejele abantu bebasafana. Now he's out. The liberation of the man of God is saving lives. Tomorrow, ngePalm Ridge Court, kunalento le protection order. Ngiswe abakamalaza hlalele. Webster, mistress walaphaya eMatsiliso Primary School, la amazukulu bami bangena khona isikolo. Bakhala ngokuthi ngibakhuluma kabi. Angibakhulumi kabi. Yibo abamobilize ukuthi isonto lishiswe, yibo abangifaka ejele abazukulu, yibo abangigcwalisa all over, bangimosha i-reputation, but ngoba uNkulunkulu bemuhle, ngiphumile. I'm continuing with the work of God, even if our church premises worship was burned down, God is still continuing to change lives. Even if ngimoshakalelwe, I'll still help. I'm sowing in the kingdom, and the kingdom will look after me. I'm doing this for God, and God will look after me. So sisazobona la mebahlala khona. Mushito o tswela pele. You can inbox me, like the page, follow the page, and gift me. 065 842 2074. That's my WhatsApp. You can WhatsApp me. And God bless you. That's